Ang Alpha, Omega, We worship beginning and you, the end. King of Kings. We love you, we worship you, my God. We give you honor, the glory, the praise. Re a o leboha, re a o thabisa. Ah, Modimo ya phelang, Modimo ya sa palelweng. Re pele ka sefahleho sa hao, ke rena ba. Re a ineela, Baba, ke rena ba. Take control, my God. We invite you, Spirit of Father, Nasemhlabeni nasezulwini usawena wedwa. Siyakhothama thina sibantu bakho, siyehla sithi wongamele Nkulunkulu womhlaba wakho nakulesi sikhathi. Nkulunkulu wenyama yonke, Nkulunkulu wabantu bonke, siyadumisa, siyaphakamisa. We acknowledge you, O Father. Uyingcwele ngempela wena, uphakamisa ingelosi, even the creatures, oh God, yayo siphakamise Jesu. Nathi uNkulunkulu wethu sibobani nathi ukuthi singakuphakamisi? Siyehla kuwe nasekuseni. We love you, Jesus. We love you, God. Siyabonga Baba, Let your will be siyabonga. done, oh Father. Siyabonga, siyabonga, siyabonga ekuseni. Egameni likaKristu Jesu. Take control, oh Father. Sibongile ke Nkosi, sibongile. Egameni likaKristu Jesu siyabonga Nkosi. Thank you, Jesus. Besingazi ukuthi wena ukhona. Besingazi ukuthi wena ukhona. Besingazi ukuthi wena ukhona. Besingazi ukuthi wena ukhona. Cela sihlabelele kahle nje, sihlabelele kahle nje. Kancane, very softly, sithi besingazi Nkosi. Kodwa siphinde sithi sesiyazi, according to Job chapter 42 verse 2 and 3. Athi Job, amehlo ami akubonile. Bengiloku ngizwa ngawe Nkosi ngingakubonanga. Kodwa manje amehlo ami akubonile. Senginofakazi bokuthi ukhona. Senginofakazi. I can give a testimony that you are God, you are alive, and nothing is impossible unto you. You are God to never leave us nor forsake us. Siyazi ukhona, uyaphila. Hlabelela nami ekuseni. Besingazi ukuthi, very softly, wena ukhona. Besingazi ukuthi wena ukhona. Besingazi ukuthi wena ukhona. Besingazi. Kodwa manje sesiyazi. Amehlo wethu akubonile. Sesiyazi ukuthi sesiyazi ukuthi ukhona. Uyaphila wena. Let's lift up our hands. Thank you, Jesus. Ekuseni ngicela nje siphakamise inhliziyo zethu. Phakamise kakhulu nje nomoya wakho. Lift up your heart, your soul, your mind. Phakamisele kuJehova uthi, Lord, I am hunger, I am thirsty for your word. Satisfied me with your word. In the wonderful name of our Lord and Savior. Ngiyathanda nje ukuthi sinikeze ugogo asikhulekele ekseni sangena ezwini. Simnikeze nje umbhobho masinyana. While we are lifting our hands, our heart, our minds unto him, shall he pray for us in the name of Jesus. Thank you, Jesus. Oh, hallelujah. Jesus. Siyabonga Nkosi. Siyabonga. Baba yethu, themba lethu. Siyabonga. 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 Baba wethu engcwele, sikomele. Siyadinga, siyaxoka ngekwempilo zethu. Nakeleni mondli wempilo zethu sesithambo wakho. Baba wethu namandla nasinceku yakho ime ngaphambi kwethu. Jesus, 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 Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Master. Thank you, Master. Master Jesus, Master Jesus. Siyabonga, siyabonga. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Siyabonga mhleko. Thatha indawo Nkosi. Thatha indawo ntwana lethu. Oh, hallelujah. Sonke Baba suthise. Suthise Baba sixoga wena ekuseni. Ngegama elihle namandla kaKristu Jesu. Hallelujah. Amen. Shaya izandla ey'nkulu sihlale phansi egameni likaJesu. Hallelujah. Greetings in the wonderful name of our Lord and Savior Jesus Christ of Nazareth. Hallelujah. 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 I would like to assist me, my son. Hallelujah. Ekseni silibingelele lonke ibandla egameni likaKristu Jesu. Re dumedisa batho ka moka ka lebitso la Morena Jesu. Simbonga uNkulunkulu osivusile. Re a mo leboha Modimo a re tsositseng. Simbonga uNkulunkulu uphinde futhi osithwele. Re lebohe Modimo a re rweleng. Sisaphuma ezindaweni ezahlukene. Re sa tswa mafelong a sa tshwaneng. Sibonga nje inkosi. Re leboha kgoši. It is by the grace of God. Ke ka mosa wa Modimo. Not our might, not our power. Se ka matla rena le ho tseba ha rena. But it is the power of the living God and the spirit of the living God. Ukuze sibe khona. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. You are welcome. Each and everyone. It might be for the first time you are here. You are welcome. We are in his presence. This is the house of the Lord, where we celebrate, where we pray, where we fellowship, where we become delivered. Hallelujah. Hallelujah. And believe me, your life will never be the same again. Shayela Jehova izandla. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. Useyinkosi ke bazalwane. Usaphila usabusa. Usaphila usabusa. Asimbonanga njengaye. Siyamphakamisa ngendlela esimanga. Hallelujah. Hallelujah. Nginomlayezo namhlanje ekuseni. uNkulunkulu awubekile enhliziyweni yami. A very short message. Sishumayele, sikhuleke, sihlukane. Hallelujah. uNkulunkulu anibusise. Hallelujah. Hallelujah. Allow me to preach under this subject. Finding yourself. Finding yourself. Hallelujah. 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 Finding yourself. Ukuzithola. My God. Hallelujah. Luke chapter 15 verse 17. Luke 15 verse 17. Oh, hallelujah. Hallelujah. Ngishumayela nje kafishane Ke rera ka ga kopana. bese siyakhuleka. Ha fetsa ra rapela. Khona second session. Second session e gona. uNkulunkulu anibusise. Modimo a le shegofatse. Ekuseni Hoseng ngiyafisa nje ukuthi sikhuleke ke buso re rapela. singakakhuleki. Re so rapela. Ake siyohlola A ro tlhola ukuthi uNkulunkulu uthini. gore Modimo o reng. Uthi namhlanje uNkulunkulu Gore Modimo ka teng. nyaka usaqala. Ngwaga o sa thoma. Nkosi yomsenibusise. Modimo a le shegofatse. Uthi uNkulunkulu Gore Modimo asikhumbuzane re gopotsane ngezwi lakhe. ka lentswe la hae. Siphinde siyohlola Phinde re tlhole ukuthi empilweni zethu gore maphelong a rena silahlekelwe yini, re latlhegetswe ke eng. yini okusilahlekele Eng se se re latlhegetseng empilweni mo zethu. maphelong a rena. La sizofunda khona, Mo re tlo balang mo teng, sizofunda about three things re tlo bala ka dilo tse tharo ezilahlekile. tse di latlhegileng. Haleluya. Hallelujah. Kunezinto ey'ntathu Go na le ey'lahlekile dilo tse tharo tse di latlhegileng egameni likaKristu ka lebitso la Jesu. Morena Jesu. The lost sheep, which is number one, Nku e itimetseng number one, the lost coin, le coin e itimetseng, and the prodigal son le morwata that has lost. o a timetseng. Ngicela ukulibona ekuseni. Kgopelo le Khuluma ngezinto ey'ntathu bolela ka dilo tse tharo tse ezilahlekile. di latlhegileng. Umlayezo wami Molaetsa wa uthi finding yourself. gore go ikhumana, Zithole i-kry-e, ma o ungalahleki. se ka lahlega, Zithole. i-kry-e, Finding yourself. go ikhumana, Zithole. i-kry-e, Don't be lost. o se ka Be timela, focused. Be focused. Finding yourself. o i-kry-e. Unyaka usaqala. Ha o sa thola. Don't be lost. O se ka But timela. find yourself. Ikhumane. Don't be lost. O se ka timela. Hallelujah. Hallelujah. Don't be scattered. O se ka Find yourself. Ikhumane. Hallelujah. Hallelujah. Three things. Dilo tse tharo. Hallelujah. Hallelujah. Tse di Ezilahlekile. latlhegileng. My God. Hallelujah. Ngicela ufunde nje masinyane. Kgopelo o bale ka pele. Nkosi yomsenibusise. Modimo a le shegofatse. Siqale nje. Re thome. Ngiyojabula uma singaqala. Ke o thaba he re ka thoma. Ngiyafisa nje siyishothene. I wish to shorten it. But siqalele nje ku verse 1. Start from verse 1. Sizawuhamba sithinte nje laphaya nalaphaya. uNkulunkulu anibusise. Re tla tsamaya re kgwatha mole le mole. Amen. Isihloko sakhona sithi okulahlekileyo. Okulahlekileyo. Imvu, uhlamvu lwesiliva, indodana. Ey, ngiyayithanda ngesiZulu. Ke a e rata ka Sezulu. Ngiyithandile, hallelujah. Ke e ratile ka Sezulu. Kanti ngiyithandile nangesingisi. Kgane ke e ratile le ka I-version Sekgowa. yami engiyiphethe Version ya ka ke e tshwere. iveza kahle nje. E tsweletsa ga botse. Uma uqala lapha ku verse 1 Go thoma mole mo verse 1. izokhuluma about the lost sheep. E bolela ka nku e Isihloko latlhegileng. sizothi the lost sheep Tlhogo e tlo re nku e latlhegileng. until to verse 7. Go fitlha go verse It is 7. all about the lost E sheep. bolela ka From verse 8 from verse 8. until to verse 11. Go fitlha go verse It is 11. all about the lost E coin. bolela ka coin e And itimetseng. from verse 11, Tloha verse 11. da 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 da. It is all about the prodigal E son. bolela ka morwa tatlhego. Hallelujah. Hallelujah. Elami lesingisi li define kahle. La ka la Sekgowa le define Hallelujah. Hallelujah. Angazi lakho. A ke itse ya Angazi hao. lihlelike A ke kanjani. itse hore e beilwe. Kodwa lami liyaveza likwazi ukuhlukanisa Mara ya ka ya tswelletsa. ukuthi zintathu lezinto ezilahlekile. Hore ke dilo tse tharo Elesizulu isihloko sakhona Ya Sezulu tlhogo ya teng. siyachaza zisuka phansi. Siyahlalosa, Litho okulahlekile okuthathu. Tse tharo. Iyabala, ngicela usifundele isihloko mama. Okulahlekileyo. Yebo. Imvu, Yimvu, uhlamvu lwesiliva, uhlamvu lwesiliva, indodana. indodana. Zintathu bazalwane. Ke tse tharo bazalwane. Fundeleke ku verse 1 sizwe Re bale from verse kuqala. 1. Sizwe kuqala ukuthi kulahleke ini. Kwase kusondela kuye bonke abathelisi nezoni ukumuzwa. Abafarisi nababhali basebekhonona bethi lo muntu wamukela izoni. Yebo. Adle nazo. Wayesebalandisa ngomfanekiso ethi kumuphi umuntu kini onezimvu ezikhulu alahlekelwe ngenye kuzo angazishiyi ezingama-99 ehlane aye kwelahlekileyo aze ayithole na? Athi eseyitholile ayetshathe ethokoza. Yebo. Esefika ekhaya ameme abahlobo nabomakhelwane athi kubo, thokozani nami ngokuba ngiyitholile imvu yami ebilahlekile. Ngithi kini kanjalo kuyakuba khona ukuthokoza ezulwini ngesoni sisinye esiphendukayo. Kunabalungileyo abangama-99 abangasweli ukuphenduka. Noma ngumuphi owesifazane othi enezinhlamvu zesiliva eziyishumi, uma elahlekelwa luhlamvu lwabalunye, yebo, angakhokheli isibani, ashanele indlu, afunisise aze aluthole. Umbuzo lo athi ukuba aluthole, abize abahlobo nabakhelwane athi, thokozani nami ngokuba ngilutholile uhlamvu lwami ebuluhlahlekele. Ngithi kini, kanjalo kukhona ukuthokoza phambi kwezingilosi zikaNkulunkulu ngesoni sisinye esiphendukayo. Wayesethi umuntu othile wayenamadodana, uverse 11, wayenamadodana amabili. Encane yawo yayisithi kuyise, baba, nginike isabelo sefa esiqondene nami. Wawahlukanisela impahla. Yebo. Kwathi kwemva izinsuku ezingeziningi, indodana encane yayisibutha konke, yamuka yayezweni elikude, yachitha khona imfuyo yayo, ihamba ngokonakala, isisaphaze konke. Kwavela indlala enkulu kulelo zwe. Hayi Nkosi. Yaqala ukuswela, yayisiya kukhonza komunye umuntu walelo zwe. Yena wayithuma emadlelweni akhe ukuba yaluse izingulube. Yafika kuzisuthisa ngemidumba edliwa izingulube, kepha kayiphiwanga ngamuntu. Kuthe sekusile kuyo, yathi, bangaki abaqashwa bakababa abanokudla okuningi, kanti mina ngifa indlala lapha. Ngiyakusuka ngiye baba, ngithi kuye, baba, ngonile kulo izulu naphambi kwakho, angisafanele ukuthiwa indodana yakho, ngenze ngibe njengomunye wabaqashwa bakho. Nkosi. Yayisisuka yafika kuyise, kepha kuthe isekude, uyise wayibona, waba nesihe, wagijima, wayisingatha entanyeni, wayanga. Indodana yayisithi kuye, baba, ngonile kulo izulu naphambi kwakho, angisafanele ukuthiwa indodana yakho. Kepha uyise wathi ezincekwini zakhe, sheshani nikhiphe ingubo enhle nazo zonke, niyembathise, nifake indandatho esandleni sayo nezicathulweni ezinyaweni, nilethe ithole elikhuluphalisiweyo, nilihlabe, sidle sijabule, ngokuba le ndodana yami ibifile yabuya yaphila, ibilahlekile seyatholakala. Ilahlekile, yebo, seyatholakala. Base beqala ukujabula, ngoba manje sekutholakele. Khuleka mama, sibusise ilizwi lenkosi. Baba, izwi lakho leli Nkosi yami, siyabonga Jehova wethu, siyakholwa Nkosi yami, sibongile Nkosi ukuthi upreparile leli plate ngoba ubone thina. Siyathandaza ke Nkosi yami nasekuseni ukuthi Jehova wethu akawuswitha nathi lapho Nkosi yami silibala khona, akawusithole uNkulunkulu lomuhle, singabalahlekile bakho, kodwa izwi lakho namhlanje Nkosi yami siyakholwa ukuba liphumele thina, ukuba lisithole Nkosi yethu. Thola ingqondo zethu, thola inhliziyo zethu, lungisa ukuhamba kwethu. Mighty God, Baba, siyabonga umthandi wamazulu, siyabonga umthandi wakuwe, egameni likaJesu. Khuluma ke Nkosi yami, uthe umamandla inceku zakho nayifikile phambi kwakho, Baba, siyofika zithabise, wena uyobusifunza amezwi. Funza ke incekukazi yakho Nkosi yami seyiphambi kwakho, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. We thank you, our Master. Thank you, Lord. Hallelujah. The very same chapter, chapter 15. Chapter 15, verse 32. Verse 32. But it was fitting to celebrate and rejoice, Bekufanele ukuthi for this brother of yours ngoba lo bhuti lo wakho was dead, bekafile, and he has begun to live. Kodwa manje uyaphila. The last sentence. Umugqa wokugcina. He was lost, Bekalahlekile, and he has been found. Kodwa manje utholakele. Thank you, Jesus. Hallelujah. Under topic, finding yourself. Ngaphansi kwesihloko ukuzithola. Hallelujah. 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 Angeke ukwazi ukuyithola You cannot find yourself. uma ungeke ukwazi ukuqala uqonde Usa uwisisi. ukuthi ngilahlekile. Hore ke lahlekile. Hayi, awuzwanga, ngicela ubeke kahle usho lento engisho. Ke khopela Angeke kuse. Ho ka sisi. In order to find yourself, Hore o ikreye. you need to realize first Santse o thome o lemohe that pele you are lost. hore o timetse. Oh, yes. You cannot find yourself O ka se te kreye until you know, until o itse, until you realize, until o utlwisisa o bona, until you become sober, until o ba so, until you come to your senses. Until o boa disenseseng tsa hao. It is where you can find yourself. Ke hona moo o ka kgonang ho te kreye. And it is very much important to find Ho yourself. bohlokwa hore o te kreye. Especially unyaka usaqala kanje. Especially ngwaga o sa thoma ka tsela. Allow me to encourage each and everyone. Re ke encourage batho ka moo. Khuthaza umama nobaba ongilalela. Kgothatsa mme le ntate ba ba nkutlweletseng. Khuthaza umuntu omusha, Ke teenage kgothatsa lapha emuva. motjha, teenage. Thank you so much Ke a leboha for your presence. hore le be teng. You need to find yourself. Tshwantse o te kreye. But before you can find yourself, Before o te kreye, realize first tshwantse o that you are thome o lost. lemohe hore wena o timetse. Kunezinto ey'ntathu Ho na le ey'lahlekile. dilo tse tharo tse di lahlehileng. Number one, Ya mathomo, ulahleke the sheep. ho lahlehile nku. Kulahleka imvu. Ho lahlehile nku. Uma ilahleka, He e lahleha, cela ukuthi ukunote lokhu ke is very kgopela much o important. note se. Uma ilahleka imvu, He e lahleha nku e. ilahleke accidentally. E lahlehile ka phoso. Kube yingozi. Ebile phoso. Ayi, awuzwanga ekuseni. A wa nkutlwa mesong. Ayilahlekanga nje. A ya lahleha Kodwa fela. la kwenzeka ingozi. Mara ho ireile It is kotsi. accidentally Ke kotsi ukuthi le mvu hore nku e ilahleke. e lahlehe. I will tell you why. E re ke o botse hore why. I will tell you E later. re ke tla o botse hore why. Hallelujah. Ilahleke ngephutha. E lahlehile ka phoso. Kwenzeka ingozi. Ho ireile phoso. Ngoba imvu Ka hore nku kaningi siyazi ukuthi uma iyiswa emadlelweni gantsi he isiwa ko ho jelwang, ayiveli la. ha e jele mo kgaong, Iyathathwa e a tseiwa, isiwe e esigangeni. isiwa ko hlatheng. Uma isiwe He esigangeni e fihla ko hlatheng, kuney'mpisi, ho na le Ma-J-call. di-J-call. Kuna everything Ho na le dilo tse bohale engaphephile, tse di seng safe. kuney'gebengu Ho na le dikebenga ezingayitshontsha tse le di ka utswang nku. ayiphephanga. Ha e safe. Cela ukunibona, Ke kgopelo le bona. cela ukunibona. Ke kgopelo le bona. So kungenzeka-ke Ho ka ireha he ukuthi ilahleke, hore e timele, ibe ilahleke ngengozi, e lahlehe ka ngoba phoso. uma iphuma Ka hore he e tswa, iya le e ya kwa. beyingayeli ukuyolahleka, Ne e sa ele ho lahleha. beyemadlelweni. Ne e ya ho ja. Awungizwe Ha wa ekuseni. nkutlwa mesong. Ngifisa ukuthi ungizwe Ke ekuseni. kgopela o nkutlwe Cela mesong. ukunibona. Ke kgopelo le bona. Kodwa ithe isemadlelweni Mara e rile e santsane e yenze njani yalahleka? ya lahleha Accidental. ka phoso. Number two, Number two, ulahleka unhlavu lwesiliva. ho lahleha a piece of a coin. Hallelujah. Hallelujah. Uma ilahleka, He e lahleha, ilahleka carelessly. e lahleha ka lebaka la bo careless. Ilahleka ake ngithi ngamabomu. E lahleha ka mabomu. Ilahleka ngokunganaki. E lahleha ka lebaka la hore motho o na sa tlhokomele. Ayi, angizwa. Ha wa nkutlwa. Cela ukubona Ke kgopela ho bona mesong. Ilahleka ngokunganaki, ngokungaqapheli. E lahleha ka lebaka la ho se be careful. Kodwa yona yenze njani? Mara yona e lahlehile. Ene leyo uma ungayinaka, uma ungayibheka, And ho ka itlhokomela wa e lebella, ilahleka e endlini. lahleha ka mo Uma ntlong. uzofunda kahle, Ho tlo bala pele. lithi bekungeke yini lo wesifazane Ba le re lentswe uma lahlekele ile nhlamvu yesiliva, ha lahlehile ke bekungeke kube kuhle yini lo ka se be botse na ashanele indlu hore a yakhe, fiele ntlo ya hae, athathe nesibane, a tsiele le bona, akhanyise, akhanyise, afunisise a nyakisise le nhlamvu hore coin e elahlekile lahlehile endlini. ka mo ntlong. Ayi, ngathi ungakuveza lokho O ka re o bakithi. ka e tswelletsa ee. Ngoba sinomehluko, asilahleki ngokufana, Ora di lahlehe ka ho tshwana, asilahleki endaweni ha di efanayo, lahlehile ka mo plekeng e tshwanang. kodwa the coin, Mara coin it is lost inside the house, e lahlehile ka mo ntlong, and it might be lost even inside of the church, ebile e ka no timela le hona ka mo kerekeng, because it is lost inside, ka lebaka la hore e timetse ka not mohare, outside. e seng ka mo ntle. Can I hear amen? Kopelo ka amen. Kuveze lokho masinya. Ho tsweletse ma. Verse 8, uqale nje ku verse 8. Amen. Noma ngumuphi owesifazane othi enezinhlamvu zesiliva eziyishumi, uma elahlekelwe luhlamvu lwabalunye, yebo, angakhokheli isibani. Ngicela uku-underline lokho, angakhokheli isibani kokuqala. Yebo, ashanele indlu, ashanele indlu. Kunezinto efanele azenze, a fiele ho na le dilo tse sa. Uma lahlekelwe lo lahlekele endlini, Wa lahlehetsweng o ko ntlong, uma lahlekelwe lo lahlekele endlini, o wa lahlehetsweng ka mo ntlong. Elami lizothi ya ka e tlola. Oh, what woman, if she has 10 silver, another managologo, but ngifuna ukuveza this thing, and he loses one coin, and she does not light a lamp and sweep the house, number 2, Amen. and search carefully until she finds it. Afunisise. Ngamanye amagama, uma lo lahlekelwe endlini, In other words, o a timeletswe ka mo kunezinto ntlong, efanele azenze. ho na le dilo tse santse a dire. He or she must light a lamp Yena santse a tshume le bone, and sweep the house a fiele ka mo ntlong, and search carefully a nyakisise until she finds until I agree. her coin or his coin. A kry-a coin ya hae. Ngikhuleka ngibonge. Ke khopelo le bone. Sekuseni namhlanje asifuna ukushumayela. Ke hoseng ha re tla Siyashumayela ntambama. Re tlo rera manthabama. Vuselela intambama. But namhlanje allow me just to teach Ke khopela ho ruta. and encourage the church. Ke kgothatse kereke. Le ilahleka ngobudlabha. E lahleha ka bokhelese. I-coin. Coin. And noma seyilahlekile, And le setse le muntu usola kanandaba. Motho a na taba. Akathathe isikhathi sakhe. A tsena kwa hae. Athathe ngiyifundisise. A ke ke nyakisise. Angithathe isibani. A ke tsiye le bona. Mhlawumbe akubonakali kahle. Mhlawumbe awubonakali Ngikhanyise. Ke khanyise. Akafuni ukukhanyisa. Anya o laita le Akafuni bone. ukushanela. Anya kufiela. Akafuni ukuseshisisa. Anya kunyakisisa. Why? Because he must search carefully Ka hore yena santse a nyakisise. until she finds it. Until I agree. That's why I need this one is so careless. That's why o careless. Noma ngakhala thi ngilahlekelwe. La ka lla re ke lahlehetswe. Silila naye singalili naye. Re lla le yena re sa lle le yena. Inkinga kwenze njani na? Bothata ke hore O careless. o careless. Akanaki. Ha tlhokomele. Akaqapheli. Ha tlhokomele. Akaqapheli. Ha tlhokomele. Baningi abantu abazoba careless. Ke batho ba bantši ba batlo ba Nakulo careless. nyaka. Le mo ngwaheng o. Namanje sebaqalile Le abantu. hona bjanong setse ba They are thomile. very careless. Ba careless. Sawubuya. Ke tla boa. The prodigal son. Morwa wa o lahleha. Yalahleka nale ndodana. Le yena o lahlehile. Yalahleka nale ndodana. Le morwa o lahlehile. Le uma ilahleka. O ha lahleha. Nayo le. O Ungayimela ungayimeli. O ka memella wa se memelle. Nayo lena ilahleka. Le yena o ha lahleha. Ilahleka consciously. O lahleha aqonda alemuka. A lemoha. Hayi ngicela ukubona Ke kopela ho bona. Kodwa zonke Mara tso tsotlhe zilahlekile. Cela ukubona. Ke kopelo bona meso. Number 1. Number 1. Lahleke accidentally. Elahlehile ka Number 2. Number 2. Lahleke carelessness. Elahlehile ka bocareless. Number 3. Number 3. Lahleke with consciousness. O lahlehile utlwisisa. Kodwa zonke zilahlekile. Matso tsotlhe di lahlehile. Nkosi yomsenibusisi. Modimo a le shegofatse. Ngakho kaze ekuseni ufuna ukuthini? Ke nyaka gore meso. Ekuseni ngifuna ukusho la mazwi. Meso ke nyaka go bolela mantswe. Very short, straight to the point. You need to finding yourself. You need to find yourself. Ufanele uhlole. Introspect yourself. Hlala phansi mntaka baba. Unyaka usaqala. Ake uhlole impilo yakho. Ukuthi impilo yakho ayilahlekanga yini. Hallelujah. Hallelujah. Are you still on the right track? Hallelujah. Hallelujah. Usesendeleni efanele. Ukholwa kwakho kunjani? Ukwenza kwakho kunjani? Inqumo oyithathayo noyithethe. Ingabe ngeke sikulahlekise na? Awuzokhala ekugcineni na? Ngicela ukubona ekuseni. Awuzokhala ekugcineni. Wazithola ufana nalevi elahlekile. Amanye amagama ekuseni ukuze ungalahleki. You need to find yourself. Uma ungumuntu omusha, bheka indawo ohambela kuzo. Ngoba kusasa ungakhala uthi ngavelela inkinga, ngavelela ingozi, kanti ufana nalevu elahlekile, yalahleka accidentally, yalahleka ngengozi. Mara indaba ukuthi yona igcina ilahlekile. Bheka indawo ohambela kuzo, bheka abantu ohamba nabo, ekugcineni ngeke bakulahlekise na. Ulahleke injongo. Uthola ukuthi bengingasuki ukuthi ngifuna ukulahleka. But you might be lost. Mara o kry-ile gore o lahlehile. Accidentally. Ka phoso. Cela ukubona. Ke kgopelo le bona. Ngalahleka. O ka lahleka. Ntomusha. Motho motjha. Uthi uNkulunkulu angitshele ekuseni. O re Modimo ko botse meso. Ngalahleka. O ka lahleka. Khetha kahle. Khetha habotse. Ukuthi uhamba nabo bani. Gore o tsamaya le bo mang. Khetha kahle. Khetha pele. Ukuthi uphila nabo bani. Gore o phela le bo mang. Bheka indawo. Lebella dipoleke. Ophila kuzo. Tse o phelang ko tsona. Bheka indawo. Lebella dipoleke. Ohamba kuzo. Tse o tsamayang ko tsona. Ohlala kuzo. Tse o nnang mo tsona. Bheka abantu. Lebella batho. O-connected no-associate nabo. Ba o associate le bona. Angeke ekugcineni. Uzithole ulahlekile. O ka se i-kry-e Accidentally. ka phoso na. Angeke ekugcineni. O ka se ka Uzithole ukhala. Wa te kry-a o lla. Accidentally. Ka phoso. Angeke ekugcineni. Ko mafelong. Uzithole uma ngongezansi. O ka se Ungakekhi, umangele. Umangele. Cela ukubamba. Ke kgopelo le bona. Hallelujah. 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 Bakhona abazalwane Ba ekuseni. teng bazalwane mesong. Likhona ibandla ekuseni. Kereke e teng mesong. Finding yourself. Ho te kry-e. Sithole wena. Te kry-e wena. Namhlanje Kajeno umsebenzi lo ke mmereko. yilowo naloyo O le ola. uyozihlola. Santse a yo te tlhola. Awulahlekanga na? A ka lahleha. Kwesinye isikhathi kungenzeka. Nako e nngwe o ka e Awulahleki manje. Ha wa lahleha. Kodwa qaphela. Mara tlhokomela. Indlela oyithathayo. Tsela eo o e Unyaka tsamayang. usaqala. Ngwaga o sa thoma. Indlela oyithathayo. Tsela eo o e Ibheke mntakababa. Lebelle ngwana. Nakekela. E tlhokomele. Indlela oyithathayo. Tsela eo o Labantu ophila nabo. Le batho ba o phelang le Labantu bona. ohamba Le nabo. batho ba o tsamayang le Labantu bona. osijwayeza. Le batho ba ba tlwaetsang. Ohlanganyela nabo. Ba o fellowship-a ba le bona. Bangakulahlekisa. Ba ka o lahlehisa. Wena bowungathi ufuna bakulahlekise. Wena no sa nyaka gore ba o But lahlehise. accidentally. Mara ka phoso. Bangakulahlekisa. Ba ka o lahlehisa. Be careful. Tlhokomela. Ukuthi uphila nabo bani. Gore o phela le bo mang. Ngisho sowukholwa. Le setse o Ngisho pholositswe. sowusindisiwe. Le setse o Bheka nabo mama. Lebella bo mme. Ophila nabo. Ba o phelang le bona. Bangakulahlekisa. Ba ka o lahlehisa. Abanye bangakufaka Ba bang ba ka ey'nkolotweni. o tsentsha dikolotong. Ukukhompyutha Ka nabo. lebaka la hore o compete le bona. Accidentally. Ka phoso. You might find yourself O being ka lost. te kry-a o timetse. You might find yourself being O ka lost. te kry-a o timetse. Hallelujah. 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 Malibonga igama A lenkosi. retwe Morena. Imvu le ilahlekile. Ke nku e lahlehile. But ngiyalithanda izwi lenkosi. Mara ke a le rata lentswe la Modimo. Lithi lo malusi Le re Ushiye zi99 ayofuna eyodwa elahlekile. Ngenzeke kusenamhlanje khona eyodwa elahlekile. Omunye uyazibuza why sibuthene la. Sizele nje ive yodwa elahlekise bangani, ilahleke accidental. Abazali ngikhuluma manje bajabula batswadi abathaba hona byanong ngoba kunemvela ka lebaka la hore hona le nkwe ibandla kalithokozi ngoba kunemvela ka lebaka la hore hona le nkwe injongo bengasukuthi yalahleka ephosa sore le nyako la kodwa yatshontshwa mara ya utswile ithe isaphumile ithe isaphumile ithe isesesemadlebeni yatshontshwa ya utswile yalahlekelwa yengozi yengozi aphoso yebhadi kabhadi yahlangana nezigebengu yahlangana nezigebengu yahlangana nezigebengu yahlangana nezigebengu angazi uhlangene nalehlangane lemiso angazi uhlangene nabantu abanjani uhlangane le batho ba babya batshontsha bawutswa walahleka amazulu ayakhala namhlanje kunomuntu olahlekile izulu lihluleka ukusibamba ifuna umuntu oyedwa nje abangu-99 bakhona kodwa injongo ukuthi nalo yedwa atholakale. Shayele nje phansi, shaye nje ngamandla. Ngiyayithanda i-backup, ushaye nje kodwa ngifuna ukuzwakala. Nkosi yomseni busisi, Nkosi yomseni busisi. Hallelujah, hallelujah. Ilahleke accidental, ilahleke kaphoso. Uthi uNkulunkulu ekuseni uri Modimo meso kunabantu abalahlekelwe ukukholwa kwabo. Kuna le batho ba ba timeletseng tumelo ya bona. Ba bangwe they were not willing to backslide. Ne ba sa nyaka go backslide. But here comes a thief. Mara ho tla all along the way. La tla mo tseleng. La ba tshontshisela. La ba utswa le la ba thumba. La ba tshwara. Ngicela ukubona ekuseni. Hallelujah. Kodwa sikhona namhlanje. Mara re teng ka tjena. Nalo lahlekile accident. Le kwa lahlekile ka phoso. Izulu liyamfuna. Le goma godimo a Ekuseni. Meso. Uthi uNkulunkulu akumemezele. Ke go ukuthi nalemvu elahlekile. uNkulunkulu uyayidinga. Modimo wa e hloka. Nkosi yomseni busisi. Modimo le sofa. Nale coin elahleke khelese. Coin elahlekile nayo iyadingeka. Yona yanyakela. Ngoba nenhlamvu nayo ikhona. Ka hore le yona coin ene ilahleke endlini. Ene ilahleka mo ntlong. Uyazi le ingozi ngani? Wa itse ikotsi ka eng? Uyazi le mvu yokuqala. Wena mpu ya uma ilahlekile angisayiboni. Arisayiboni. Uma kungumntwana le ngwana uyahamba nasekhaya akasale ekhaya ubuye ebusuku ulahlekile. Ulahlekile. Ngiyaprefera loyo. Ke mrata o. Kuvele qaqa sibone ukuthi ulahlekile. Batho ingozi kakhulu. O ile nkotsi thata. Lo olahleka inside of the house, inside of the church. Mara kereke. Ulahleke khona na. Ulahleke phethe baby. Ulahleke sakhuluma ngeyilimi. Ulahlekile akekho amandla. Uyaprepare. Awuna le maka. Namanga. Una le maka. Uyakwazi nokukhuluma ngamathanda. Why o itse lo bolela ka maleme? Kunezinto ezimlahlekele. Ho na le dilo tse di akavumi ukuthi zimlahlekele. Mara ekuseni mara meso engizothi ukuze utholakale ke re hore o umakala dumela pele ukuze utholakale ukuze amazulu athole ukuze uJehova athole abuyisele endaweni yakho abuyisele la kufuna khona vumaqala ukuthi wena ulahlekile awusamkhonzi uJehova njengaqala awusanikeli wena njengaqala awusazili ukudla wena njengaqala awusathandazi wena njengaqala ulahlekelwe ukuze ubuyele back to your position. You need to realize, you need to agree that I am lost. Coin. Very little small thing. I find in a sheep. Sheep inkulu. Noma sizoyithola. Siyibona ngebala sisavela. Siyibona yasibona njani athi ngiyibona ngebala. Siyibona ise maricoin. Very little small thing. Ingalahleka. Uyifunile ngalonke. Khona la endlini. Khona ka mo ntlong. Ilokhu ilahlekile. Ilahlekile. Solo ungayitholi. Sola o e kry-e. Mare khona la. Mare teng ona ka mo ntlong. Phakamise konke. O emelise Phakamise nalapha. O emelise le mola. Yingakho lithi izwi Gore lenkosi lentswe la Modimo iyahlupha yona iyadelela. ya tshwenya ya tella. Ize ifuna nesibani. E nyaka le lebone. Isibani yizwi. That is why sizoshumayela. That is why re tlo Siqale rera. phansi ngathi Re thome siyahlala. fatshe ka rata. Ngoba yona ikhona yisibani. Ikhona yizwi lenkosi. E kgona ke lentswe la Modimo. Ikhona nguJesu. E kgona ke Jesu. Light of this world. Ukukhanya kwaleso. Ingozi. Inkosi. Baningi ukuthi uNkulunkulu baningi abantu abazobuya. Ke ba bantši batho ba ba tlo boang. Babuye esif ngathi they are still alive. Ba boa o kare ba sa phela. Kanti basafise bafile. Kgane ba hwile. Mara ngendlela banganakeki ngakho. Mara ka tsela e ba sa tlhokomeleheng ka teng. Bafana nje nekhoya. Ba tshwana le khoya. Bazosolo balahlekile bangapha. Ba tlo latlhega ba ntse ba le teng. Khonze nabo. Re tlhakanele le Futhi bona. uzojabula ukuthi bayahlanganyela. Wena o tlo thaba gore ba Uthi tlhakanele. yasibheka khona namhlanje. O na le teng le kajeno. Ngimbonile. Ke mmonile kajeno. Kanti emoyeni. Kgane moyeng. File dala file. O hwile kgana Fana hwile. nethini elinkenkeza O tshwana le thini e rasang Ena akafuni ukuvuma. Ena ha nyake ho Ukuthi dumela. ngilahlekile. Hore ke lahlehile. Mara kuseni ngizomemezela. Mara mesong ke tlo Ithi vuma. Ke re dumela. Vuma. Dumela. To find yourself. Hore o te kry-e. You need to agree. Santse o dumele. You need to humble yourself. Santse o ikokobetse. You need to humble yourself. Santse o ikokobetse. Vuma uthi ngilahlekile. O dumele hore ke lahlehile. Kunezinto ezingilahlekile. Ho na le dilo tse di lahlehileng. Uthi omunye umama akhuluma. O re mme o mong a bolela. Uthi nangilahlekelwe ngiyazazi. A re ke lahlehetswe ke tekitsi. Yeah. Ngiyamthanda lo mama. Ke a mo rata mme. Athi yazi ngibona ngani? A re wa itse ke bona ka eng? Athi kokuqala. Ntho ya mathomo. Angilahlekelwe. E ke lahlehetswe. Athi ngibona ngezinja. Ke bona ka dimpša. Naziwisa i-dustbin ya ka. Ke di wisa dustbin ya ka mo ka haka. Yeah. Uthi nangakalahlekelwa. A re ke sa lahlehelwa. Isemandleni. Ke le matleng. Akunanja. Ha hona mpša. Ezayo. E tlang. Izohlobisa ejardini lami. E tlo kgabisa Akunanja. Ha hona mpša. Ewisa i-dustbin ya E ka. wisang dustbin ya. Uthi i-dustbin ya kwami. Ho tlo tswa dustbin ya. Ijarida lami liyagcotshwa. Jarata ka Igcwala ngomlilo ne-dustbin. E tlala ka mollo. Ne-fence, ne-ground. Fence le grass. Yonke into ne-ground iyathi. Le mo fatshe, le mo Igcwala jarateng. ngomlilo. Ho tlala mollo. Awuzwani. Ha wa nkutlwe. Ma o lahlekile. O lahlehile. Kunezinto ofanele uzi-identify. Ho na le dilo tse santse o di Why bona. angisamuzwa umoya kaNkulunkulu? Why ke se tlhele ke utlwa moya Modimo? Why angisabona izambulo? Why ha ke sa bona Why di-revelation? uNkulunkulu uthulile Why kimi? Modimo a didimetse mo ho nna? Why angisayizwa le nto ebeyiphela ivakashele Why engithintela? ne nthatha e- Why angisalizwa igedlele laliphila Why liphila? ngisawuthi Ngizwa igedlele the spirit, the inner Utlwe person. moya ka Ngizwa ukuthi ngizwa amandla kaJehova. Ngishiya izitsha, ngigijime ngekamareni, ngiyothandaza. Kunephimbo elalivakashela phakathi kwamabili. Kube nesandla esithintayo, sithi vuka, uyothandaza. Uma ulahlekelwe, kunezinto ofanele uyi-identify. Identify. And uvume. And udumele. Ukuthi why akusenzeki Hore why o se tlhele o ire ha so? Kwakukanje. O ne o le so. Why akusenzeki? Why o se tlhele o ire ha? Bheka. Lebella. Hlola. Hlola. Bheka. Lebella. Lalo ngapheli iviki ngingakafundisi. Le sa fele beke ke sa ba lentswe. Why iphela iviki ngingakafundisi? Why o fela beke ke Uyalahlekela. Ke a lahleha. Mara usakhonza. Mara o sa tlhakaneng. Mara lentswe ha o sa And le lebala. khonile And le ibandleni. khone e teng ka mo kerekeng. So namhlanje Mara kajeno sikhanyise nesibani. Hey, re thumile le bona. Siyasearcha. Re a searcha. Sifuna le khoya elahlekile. Sithi tholakala. Tholakala. Ekuseni tholakala. Ngegama likaJesu. Phakathi ebandleni. Ungalahleki, ungalahleki. O ska lahleha. Simangala intombi isithwala. Re le makala Sinayo. Thwala re na le yona. Kusho ukuthi kudala ilahlekile. Alahlekile, atsatsa le Ungalahleki, mntana baba, ungalahleki. Mara ukhona O ebandleni. ntse o le teng ka mo kerekeng. Ingozi ikhona. Ikotsi khoi. Lahleki khona la. E lahleha e ntse le teng. Funa sikhanyise ibala. Ke nyaka hore re thume le bona. And sisearch carefully Re search ha botse. until we find it. Until re e kry-e. Sikhona ekuseni. Re teng mesong. Hallelujah. Sikhona ekuseni na? Sikhona ekuseni. We are busy searching this point. Omunye uthi umama akashumayeli kahle. Cela ungabi nendaba mntakababa. UJehova ungithumile just to come and preach. Why? Because we are looking for this point that has lost inside of the church. Siyofuna yona. Lahleke ngaphakathi. That's why kule nsuku uzomangala. Soshumayela ngathi siyadlala. Ungamangala ukuthi yini. Ithi izwi leNkosi lo wesifazane uma soyithola le nto fanele aqala ashanele. Kule nsuku siyashanela. Siqala phansi. Siqale phansi. Sesiqale phansi kule nsuku. Ngoba silahlekelwe. So siyashanela. Siyaphakamisa. Hey, siyaphakamisa. Sivula amakhabethe. Kwenze njani na? Silahlekelwe. Yabona umuntu olahlekelwe? Siyahlangahlangana. So sihlangahlangene kule nsuku. Shumayela ngathi siyashanela. Ngoba silahlekelwe. Ngoba uma ulahlekelwe ngeke uyithole le nto ekulahlekelwe. Ungakaqali ngokushanela ususele ensimbi namawiliwili. So sibhizi susa lamawiliwili. Sisusa lamawiliwili. Kwenze njani na? Sifuna kuvele uhlavu lwesiliva lwethu. Silahlekelwe. Silahlekelwe. AmaZulu alahlekelwe. Abantu abazoshanela ngomthandazo. Shanelwe ebandleni. Benamehlo kamoya ebandleni. Masolo abantu balele balahlekelwe bangaboni. Why? Angithi akushanelwanga. Ngisho ngomshanelo. Shumayelwe kushanelwe ngezwi. Cela ukunibona ekuseni. Hallelujah. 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 Ngiyamthanda. Verse 8. Verse number 8. Uma ukhuluma about a lost coin. Abulela ka coin elahlekile. Elahleke careless. Elahlekile careless. Hallelujah. Hallelujah. Ene bayathanda abantu ukuthi balahleke khona la endlini. Barata batho ba lahleke hona. Anolahleka nje umuntu usho khona ngapha. Motjha hona ka. Ena phinda phile ngapha. Ena phile hona ka. Ene uyalazi iqiniso. And with it need. Anolahlekisa njengesiphatha. Anolahlekisa ngesiphatha. That is the carelessness. Ke bo careless. Alahleke nje. Alahleke. Inside of the church. Hona ka mo kereke. Alahleke nje. Alahleke. Akhohliswe nje. Akhohliswe nje. Aropiwe fela. Nenkinga wena. Ona le bothata. Lahleke endlini. Lahleka ka mo ntlong. Lahleke endlini. Lahleka ka mo ntlong. Bethi imali namhlanje. Le tshwere mabone ka Sizohlola. Ukuthi ama-coin asephelele na. Bethi imali namhlanje. Bethi umshanelo. We are doing a research. Research. Hey! Extend. Siyahlola. Ukuthi are we still together? The coins are still together. Coin di sa feletse na. Or there is another coin or that has lost e timetseng. Carelessness. Ka la o tlhokomele. Ingozi elahleke endlini. Ikotsi elahlehang ka mo ntlong. Nangumfundisi onganamehlo kaNkulunkulu. Holy moruti o sena ongakagcwaliswa ngomoya ngeke uyibone. O sa tlala ka moya kwa se bone. Ngeke. O ka se bone. Sawusola ujabulela ukuthi ngimbonile ukhona esontweni. O thabela hore ke mmone. Ngimbonile mara kudala lahlekile. O mmone makhala lahlekile. Nakhona na umbonile. Le hona ho mmone. Adingeke uhlekise. Awunyake uruthekise. Ukuthi uyokhala. Unyake uthi ngiyambona ukuthi ulahlekile. Ngiyambona hore ulahlekile. Many times ngitshela ubaba. Hantsi ke botsa ntate. Ngithi kunomuntu omusho nje uyasilahlekela. Hona le motho o motjha o moso wa re lahlekela. Sinaye ebandleni mara uyasilahlekela. Le yena ka mo kereke mara wa lahleka. Kunomzalwane nje uyalahleka. Hona le mzalwane omoso wa lahleka. Hayi ukuthi aka attend. Hayi ura attend. Mara uyalahleka. Mara wa lahleka. Uyalahleka. Wa lahleka. Sikhuleke. Arabe. Uyalahleka. Wa lahleka. Akalahleka ukuthi wenzeni. Alahle uruile. Bathi ukhona. Mara uteng. Ukhona. Uteng. But uyasilahlekela. Mara wa re latlhegela. Siyamfuna. Ra mo nyaka. Simthole. A re mo kry-e. Siyamfuna simthole. Ra mo nyaka re mo kry-e. Siyamfuna simthole. Ra mo nyaka re mo kry-e. Siyamfuna simthole. Ra mo nyaka re mo kry-e. Ikhona le coin. Coin e teng. Ungasibuza ukuthi ilahleke njani ngoba ikhona. O te botsisa bjang gore e latlhega? Ikhona. E teng. E teng. Ngoba nasiphakamisa siyayithola. Gore re phahamisa ra e kry-e. Mara the fact is ilahlekile. Mara taba ke gore e latlhegile. Irrespective ukuthi ikhona ngapha endlini. Irregardless ya gore e teng ka mo ntlong. Kodwa siyayifuna. Mara ra e nyaka. Ngoba sifuna ukuyibona ihlangene nalezi ezinye. Ka gore re nyaka go e bona e felletse. So uma ingahlangananga nalezi Ma e sa tlhakane le kusho ukuthi tse ding. silahlekele. E lahlehile. Silahlekele. E re lahlehile. Finding yourself O te kry-e. the prodigal son. Morwa wa tahlehelo. This one, O yena. it is lost O timetse. by consciously. A ntse a tseba. Lahleke us. O latlha a itse. Hallelujah. Hallelujah. Thatha isinqumo le ndodana. O tseya decision. Ethi mina ngikhathele O re nna ke lapile. ukuhlala la Go ekhaya. nna mo mo hae. Nkosi yami siyanibusisa. Modimo a le shefa. Mina ngiyakubaba. Nna ke a go Ngiyomcela Ke mo kgopela. anginikeze ifa lami. A mfe. Lo muntu uthatha isinqumo. O tseya decision. Lo muntu akajahi. A jaha. Uhlala phansi. O nna fatshe. Uyayihlela indaba yakhe. O plana dilo tsa Uthi mina yazi ngifuna ukulahleka. gore nna ke nyaka go latlhega. Cela ukunibona. Ke kgopelo le bona. Uthi mina O re nna uma ngeke ngithathe ifa lami ge nka se masinyane tseye lefa la ka ka Umfowethu. pele, mfowethu uzoshesha gijime o tlo kitima angithathele phambili. a le tseye pele. Lo ulahleka ngonembezo ophelele O omhlophe. latlhega a ntse a itse a nagana. Ulahleka iqonda ayizwisise. O latlhega a utlwisisa. Akakaphazami. A phazama. Akubanga iphutha. A ya ba phoso. Akubanga ingozi. A ya ba kotsi. Akubanga ubudlabha. A ya ba bokheleso. Lo uzimisele lo. O ikemiseditse. Uzimisele. O ikemiseditse. Nalo hlobo lukhona. Le lehlobo le le teng. Jesu abuya kangaka. Jesu a boa ka tsela. Azimisele umuntu. A ikemisetse motho. Azimisele Jesu abuya A kangaka. ikemisetse motho Jesu a boa ka tsela. Azimisele umuntu. A ikemisetse motho. Athi nokhonza nongakhonzi kuyafana. A re go tlhakanela lo tlhakanele ke ntho e one. Athi noma kungathiwa kuyabuyelwa emabandleni. A le ho ba ka re ho a boediwa. Mina ngibuyele ibile angisenamsebenzi wokukhonza. Ha ke na mmereko wa ho tlhakanela. Ibile ungasangitshela ngokholo. Ebile o sa mpotsa ka Ibile ungaqala ungitshele ngabazalwane. O sa mpotsa ebile le ka bazalwane. Bazonda nalabadlule Ke ba khona. hloile le mo ba fetang mo teng. Thatha isinqumo. O tseya decision. And uke wakholwa. Ene sele a kholwa. Lo delela kakhulu uyawazi nokhona ukungakholwa. Wa o itse ho. Phela lo wayesekhona la endlini. O ne setse a le teng. Uyazi nefa ukuthi ikhona le mali ukuthi iningi nokuthi ubaba rich kangakanani. Uzazi zonke izinto zala. O itse dilo ka moka ka. Uyingozi naye. O kotsi lena. Uyingozi naye. O kotsi lena o. Ingozi. O kotsi. Wazi zonke izinto O itse dilo tse tsotlhe tsa o. Wazi zonke izinto zevangeli. O itse dilo ka moka tsa. Mara khethe ukulahleka. Mara khethe ho timela. Bese mina ngibaphendula kabuhlungu. Ha fetsa nna ke ba Ngithi insindiso la yahlula wena sikorokoro somzalwane. Ke re pholoso e fadile korokoro. A re dikorokoro. Ngoba siyahlupha ikorokoro. Gore di a tshwenya dikorokoro. Athi athi brother Mzondile uthandaza kancane, ngangithandaza ukudlula wena. A nna ke rapela go feta wena. Ungavumeli ukuthi sikhulume, usikhulise masinyane. O didimatse ka pele. Usikhulise. O didimatse. Usikhulise. O didimatse. Fana nomuntu noma backslide uzobona. O tshwana le motho a backslide o tlo mmona. Ngangithandaza nganginikela. A nna ne ke rapela ke neela. Yeka abanikelayo baqhubeke. Tlohela ba ba neelang ba tswele pele. Nahluleka wena bayeka abanye baqhubeke. Tlohela ba tswele pele. Nakushayise yakho imoto akusho ukuthi abanye bangayithengi imoto. Ba bang ba ska reka, ha o re ba bang ba ska. Na uthole miscarriage akusho ukuthi abanye bangaconceive babe pregnant. Ha o re wena ho kry-ile miscarriage. Akusho ukuthi wena na udivorcile abanye bangashadi. A se wena o divorcitse ba bang ba ska nyala. Noma ingashayisa imoto yakho akusho ukuthi abanye bangayoloi ya hao. Ha o re ba bang ba sa reka di-Mercedes. Fanele bayobathenga. Santse bayo di reka. Ene bayabafuna nathi siyabafuna. Ene abanye ka le rena ra banyaka. Noma singayithola sishayisile ziningi la endleleni imoto. Di chayisane. Mara safuna izinkulu ezimnyama ezithulile. Ehlale lapha egraduate Jesu konke. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ngoba iyahlupha i-prodigal son. Ka re wa tshwenya morwao. Ilahleka with consciousness. O latlhega a ntse a itse. But Kunamazwi engiwathandayo. Verse 17. Verse number But 7. finally he came to his senses. And he said, how many of my father's hired men have more than enough food while I am dying here of hunger? And then he took a decision. Hallelujah. Hallelujah. He back to his senses. Hallelujah. Hallelujah. Nithanda verse, last verse. Hallelujah. Wajika wabuyela ekhaya. Verse, angazi verse number 1. Wathi ubaba wakhe wambona, wathi nanguyeza. Ulahlekile. Akusheshwe kukhishwe indandatho, akhishwe ingubo, agqokiswe nezicathulo ezintsha. Ngoba indodana ebikade ilahlekile itholakele. Maqale kuthokozwe kujatshulwe. Ngoba kunendodana ebekade ilahlekile. Kodwa itholakele. Funda kokugcina ngikhuleke. 22. Kepha uyise wathi ezincekwini zakhe, sheshani nikhiphe ingubo enhle. Sheshani lalelani bazalwane, sheshani uthi namhlanje ekuseni uNkulunkulu uthi incekukazi yenkosi akusheshwe, kunabantu abafanele bagqokiswe ingubo manje ngoba bebalahlekile, but they deserve a new blanket, a new coat, fresh anointing. I'm talking about the fresh anointing. Ngoba uma umuntu alahlekile kufanele ageziswe, agqokiswe kabusha. So lokhu sicabanga ukuthi usenamandla, kanti asekho. Ama-lockdown abengaka wena. So lokhu usacabanga ukuthi usagqotshile, kanti ugcobo luhambile kuhle kukaSamsoni. Athi ngizawuvuka njengemihla eminye, wathi uyavuka, wathi hayi ngiyayithatha ngiyayidudula, kanti amandla aphelile. Wafika uDelilah, afika amaFilisti, amthumba, alahleka. Walahleka. Mara namhlanje uJehova uthi angimemezele ukuthi ikhona ingubo entsha, ikhona nendandatho. Hayi, funda 22. Funa ukuthandaza. Kepha uyise wathi ezincekwini zakhe, sheshani nikhiphe ingubo enhle kunazo zonke. Sheshi ikhona ingubo ekuseni. Yilona loyo lahlekile, fanele angathiswe yona. Uyawadinga amandla amasha, uyadinga ugcobo olusha, uyadinga ukuphathiswa. Uma ulahlekile, uma sewutholakala, udinga ukumbatha kabusha. Akwazeki ukuthi uthi utholakele awusesemanikini. No, it's impossible. Akhoneki. Funda 22. Nimbathise. Nifake indandatho esandleni sayo nezicathulo ezinyaweni. Nifake nendandatho. Why indandatho? Why indandatho? Uthi omunye abuza. Uthi mama. The meaning of ring. In fact, the ring isymbolize if kungasimshado. Ngoba sikwaziyo sazi nje ukuthi umshado. You know. Hallelujah. Hallelujah. Another symbol of a ring. It is authority. Authority. Le ndodana beyinikezwe igunya futhi. Nafiwa authority. Afakwe ring. Beyinikezwe igunya ukuthi useyingxenye. He is still our part of this family. Sisambala ukuthi uyingxenye yalo mholi. Akafakwe indandatho entsha. Atsenziwe ring empya. Ukuze athole igunya lokuthi naye usabala. Authority yamadoda. Akalahlekanga kodwa uyingxenye yalo mndeni. Uthi uJehova Kusekuseni. Jehova miso. Indandatho ikhona na. Ring iteng ina. Ikhona indandatho. Iteng ring. Yokuthi wena ungasembusweni wasekhaya. Ya wena wa mmuso wa lehodimo na. Una indandatho. O sona le ring na. Noma ikulahlekele. Or yo lahlehetse. Noma ikulahlekele. Or yo lahlehetse na. Noma ikulahlekele. Or yo lahlehetse na. Indandatho kamoya. Ke ra ring ya moya. The power and the authority. Ke ra authority. That you are still in the kingdom of God. That you are still a child of God. O sale ngwana Modimo. O sesangwe mntwana O sale ngwana Modimo. Uma ungumntwana kaNkulunkulu. O le ngwana Modimo. Udingeka indandatho. Kunabantu Jehova abasekuseni ababuyele kuye. Uyabafuna. Ubafuna embusweni wakhe. Ufuna indandatho. Abantwana bakhe. Babe bana ba hae. Bangama church goer. But abasiwo. They are not the sons and the daughters of his kingdom. They don't have a ring. They don't have an authority. They don't have power. If you don't have a ring, akunato zoyisho. Azokhuluma wonke amadodana namadodakazi ekhaya. Wena shut up. Why ngoba una ring? Why ka lebaka la hore haona ring? Wathatha indandatho yafakwa kabusha. Wathathwa ingubo. Wambathiswa. Wafakwa ney'cathulo. Apesiwa le ditlhako. Why icathulo? Ukuthi there is still a journey. Ihamba ngakapheli. Asibhekisana sibuyele emuva. Noma kunama-challenge endleleni, siyadinga ukufaka iy'cathulo. Uthi uJehova ekuseni kunabantu abalahlekile. Ukuthi balahlekile why? Why balahlekile? Siyababona bakhona. Abaney'cathulo. Abaney'cathulo. That's why badonsa iy'nyawo. That's why bahwanya. Abanye bamile. Babambayeni. Abanye asibazi bayaphambili iy'cathulo zikamoya ezibagunyazayo ukuthi baqhubeke eqhubeni, baqhubeke evangelini. Abanazo zilahlekile. Sidinga iy'cathulo, sidinga ukwembathiswa, ukulungela uhambo olusha. Yabona uhambela ubelithe njani? Wabona tsela ebile lockdown. Wa ba le lockdown. Uthi uNkulunkulu nge asinokuhamba le ndlela. Uri Modimo ha rena hore re ka tsamaya tsela ka ditlhako tsa kgale. Ku-2021 2021 ho na le ditlhako tse mpsha tsa 2021. Phakama ufuna uthandaza. Emella ke nyaka rapela. Khuluma ngabantu abathathu abalahlekile. Ke boletse ka batho ba bararo ba ba lahlehileng. The sheep, the lost coin. Nku le coin. The prodigal son. Le morwa. Tholakala. Kreha. Tholakala. Kreha. Finding yourself. Degree. Sithole. Degree. Discovering yourself. O degree. Sithole. Degree. Lithi lenkosi. Le lentswe la Modimo. Yasithola le ndodana. A degree. Yazi ukuthi seyisitholile. Iyabona ukuthi into engiyenzayo yini. Iyabona hore ntho e ke ira. Why ihlupheke ekhaya? Why ke tshwenyeha ko kwa hae? Why ihlele esigangeni ekhaya ko hae ho le teng? Iqale iyasithola. Ya thoma wa degree. Sithole mntakabalekiseni. Sithole. Degree. Sithole. Degree. Don't blame other people. O ska blame batho ba bang. But blame yourself. O te blame wena. Ukuthi lamaphutha enziwe yimi. Hore diphoso tse di dirileng. I was so careless. Ne ke le careless. I didn't care. Ne ke sena taba. I didn't mind. Ne ke sena taba. But I come back to my senses. Mara ke buile. I have found myself. Ke kreile bjanong. Wa buyele ekhaya. Ka boela hae. Wathola indadwathu entsha. A kry-a ring e Wathola ingubo entsha. A kry-a kobo e mpsha. A kry-a ditlhako tse mpsha. Phakamisa izandla ngiyakhuleka. Emisa matsoho ke nyaka ho rapela. Hallelujah. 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 Malibonge igama lenkosi. Funa ukuthandaza nabantu. Rapela le batho. Cela ukukhuleka nomuntu osekhaya. Ke kgopela ho rapela le motho a leng kwa hae. Wa ntebeletseng. Obikele video Wa lebeletseng video pele. That is prayer number 1. Ke prayer number 1. Thandaza naye lapha khona. Ke rapela le yena kwa Enze kumbhekile ku laptop yakhe. Ku cellphone yakhe umbhekile. Ngiyathandaza. Ngithi tholakale egameni likaJesu. Thandaza nawe kuqala. Lapho khona. Jehova uyakufuna. Mazulu ayakufuna. Jehova uyadinga. Uyafuneka ekhaya. Uyafuneka ekhaya. Ungabuyela emuva. Ungadlali. Ungalahlekiswa abangani. Buyela enkosini. Khonza Jehova. Sebenzela inkosi. Iyakufuna inkosi. Ungalahleki. Tholakala. Tholakala. Ngegama likaJesu. Ngiyathandaza. Khuleka nosekhaya kuqala. Ngiyathandaza. Baba wethu. wethu osezulwini ongiyise wenkosi yethu Jesu. Baba ngiyathandaza nangumbukele ekhaya, ngiyamkhulekela ngegama likaJesu. Sowuqalile uyaqonda ukuthi ulahlekile, uyavuma ukuthi ube namaphutha, uyatholakala ekuseni ngegama likaJesu, uyatholakala nembathisa amandla amasha, nembathisa indandatho entsha, nembathisa icathula besahleli phansi bekandangasakhonzi bekandangasahlanganyeli, nasi icathulo ezintsha, uyembatha uyembatha uyaphakama uyokhonza uNkulunkulu ngegama likaJesu. Phakama mntakababa lapho khona, gqoka icathulo ezintsha, gqoka amandla amasha, gqoka ingubo entsha, khonza uNkulunkulu ngegama likaJesu, khonza simakade ngegama likaJesu, khonza khonza, phakama uyikhonze inkosi ngegama likaJesu, in Jesus mighty name. Ngizocela sicela ningikhiphe kumoya, ngifuna ukuthandaza egameni likaJesu.